Ayede hlanga lomhlaba. Sinyanele silo. Ayede kunyanele silo. Isizwe. Wena kamdlongo mana vuvu lubiza amadoda. Esihlalweni sobukhosi. Ayede sinyanele kandaba. Anyana kandaba Zulu amnyama zimhlophe ye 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 ye. Siyabonga kuleso sihlalo. Sanibonani, igama lami ngu-Akhona ngwakaZulu. Silana esigodlweni kaKhangela kuzongeniswa uBayede esibayeni namhlanje. Ngibingelele okhulumayo umlamulo kaNkosi odabuka endaweni yaseZonyama. Ngijabule kakhulu ngalolu suku lwanamhlanje ngoba silana nje ekhangela amankengane. Ngifisa ukuthi yonke into iphumelele, ihambe kahle nakuphi nakuphi bebone ukuthi isizwe samaZulu sibuyile ngamandla. Ukubonga nje bafowethu, akukho engakusho, ngidabuka eZonyama la ngidabuka khona. Bangazi ngophusha umfazi kabanye bephinde bengibize ngoba basemabhozini. Ngiyabonga. Babukeli ngiyabingelela emakhaya. Kuthe yimi udokotela uMngcwabo uyahlehla, nginenduna yamabutho wonke la kwaNongoma, ubaba uMhlongo Njomane. Njomane, ngisacela ubingelele nje naba abantu Nkosi yami. Siyabonga, ngiyabonga nokufika nje eduze kwakho ukuthi Nkosi yami mangabe sizokothi ungangezwe lakhe ngiphinde ngisondele eduzane kwakho. Ngicela ubabingelele nje Njomane ababukeli laba base bagcwele umhlaba wonke. Siyabingelela Zulu omnyama odlela zimhlophe, sibingelela nje-ke namhlanje konakele usuku lwethu lufishane lucinene, usuku lwethu esizweni samaZulu sifana nokuthi liyaphuma ilanga namhlanje. Sibeka imbube, sibeka umninimandla onke, silapha nje-ke sonke sizohlangana sizofakaza ukuthi abathi yikho kuyikho, asishayanga eceleni, abathi yikho nje kuyikho. Sizosimamisa ubukhosi bakithi, ngeke sibe yisizwe singenankosi. Kufanele ukuthi noma ngabe kukhona ihibe eqhamuka ngaphi, kodwa ekugcineni sibe nenkosi. Baba uNjomane usekhona nje, izolo sibonile izulu belisibakele, belinetha, belenza konke ngale ngakithi nje Newcastle izinkalo zonke bezimhlophe iqhwa. Kodwa ke namhlanje sibona ilanga liphumile, angazi noma lifakazela sona nisisho lesi sethu thina amaZulu. Izolo ke belisho ukuthi khona okuzokwenzeka namhlanje, belisho ukuthi ke ilanga liyaphuma namhlanje, ngoba ulibona ke namhlanje libalele liphumile-ke ilanga phaqa nje, akho ngisho ifu, ilanga liphumile. Njomane, njengoba liphumile liphumele wonke umuntu, liphumele wonke umuntu omZulu, sonke isizwe samaZulu khona thi khona sonke South Africa, nonke yena umZulu owazi ukuthi nje uZulu unengonyama, liphumele wonke umuntu. Njomane, siyabonga kakhulu babukele emakhaya nje beseshilo kuNjomane lo, uNjomane lona njengoba baba Olundi, uNjomane lapha Olundi njengoba sethe liphumele wonke umuntu nanoma ngabe ubani limphumele namhlanje. Bayede. Babingelela nje sakaza, bingelela Imvula FM le Newcastle. Oh, Imvula FM. Sanibonani, sanibonani, uSherman lona uSiphiwe kwakaMajola, sila kwisilo, silapha ngoku ngimela Udokotela. Silapha ngoku nodokotela wethu omkhulu, udokotela wodumo. Udokotela wodumo, sila sizobungaza isilo sethu se sekwanokwakhangela. Ngingazi kahle. Sikwakhangela. Ungibona nje ngisuke eMelika. Batshele phela. Ngisuke eMelika ngize la. Ngizobungaza nginodokotela wodumo. 10 out of 10. Nami ngikhona njalo. Sisibani lo? Sisibani lo? Usisi uNontobeko wakamyeni osuke eDekville endaweni yasoPhongolo. Yes. Hashtag Vula FM. Shemeni lona. Babukeli ke emakhaya, kunjalo njengoba nizwa nje, njengoba nibona njena, sonke siyinto eyodwa. Niyabona bahleka okumnandi. Uyazi, ngithathe isilo King Misuzulu, isilo sami King Misuzulu. Niyabuka, niyabuka, hayi, hashtag Misuzulu. Kunjalo nje, kumnandi. Nango omunye usisi la, hey bakithi, wazogqoka kahle. Usuthathiwe nsisi wami? Uthathile? Yes. Hayi, no, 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 yinhle, i-right. Niyayizwa nje uthi uthini umfowethu, uthi uthathile. Konke lokho siyakuhlonipha, konke lokho siyakuhlonipha. Angifisi ukuthi sihambele eceleni kwakho. Uthathile mfowethu? Uthatha umabani? Masibiya Masotobe uthathile kumede kandaba. Uyayumtshele yini ukuthi Masibiya bakithi wazwa ngithokozisa, Masibiya wazwa ngibamba kahle? Uyayumtshele yini? Ngimtshela impela, wazi kahle. Athini uma umtshele? Oh, ye, ngimtshela impela ukuthi hey mama, yazi uyangithokozisa, esho naye ethi hawu, uyathokoza impela uma ngimthokozisa. Uzele ukuzothokozisa mina impela. Babukeli, balandeli, niyayizwa le ndaba, uzele ukuzothokozisa. Kusho ukuthi ekugcineni kufuna ukuthi wonke umuntu athokoze. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Masibiya umphathe kahle, umenzele konke okuhle, ungamkhalisi, ungamshayi futhi. By the state through that certificate in terms of the various laws, in terms of how traditional leadership and its institutions are entrenched in our constitution. It is important. It is symbolic for the president to say, actually, this is the state recognizing you as king of king. Bukeli-ke, ngiyabingelela. Kusenguyidokotela umngcwabo lona, ngikhona ngila kokhangela amankengane. Njengoba nibonake ngemva kwami kuyenzeka, nali yibutho liyangena. Hhayi-ke mina nkosi yami, noshukela usukhuphuke waphezulu, kodwa-ke uma ungake uqhamuke kabi, hhayi, ngizokudelisa. Njengoba ubona nje, alo ayangena, angena amabutho eze khona lana esibayeni azokotha kungangezwe lakhe namhla. Konke nelanga niyalibona nje liphumile, lihlobile, kuyakhanya kuhle konke namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyanithanda babukele emakhaya. Nazi isintu sibalulekile, ukulandela isintu nokulandela ubuthina kubalulekile, ukuthi sizazi ukuthi thina singobani, sibuya kuphi, sibuya kuphi. Uma ngabe sikhona nje siphila, njengoba uzwa nje imvunge ngemva kwami, hhayi-ke ngaphakathi-ke, hhayi, kunzima kakhulu. Njengoba nje ubona nje balo bayangena, bayaphuma, bayangena, bayaphuma, bayangena, bayaphuma, bayangena, bayaphuma. Kuhle njengoba besho njena-ke, kunjena kuhle konke. Nami ngithe angike ngizokotha ungangezwe lakhe namhlanje. Nami ngiyaphaphatha, nami namhlanje ngiphakamisa izandla, nami namhlanje ngizocela okuhle. Njengoba nibona nje ngibuya ngaphakathi esibayeni, nangu nje njengamanje useyaphuma, useyothamela ethendeni ngale nasethendeni khona ke abayizethameli futhi nabo. Ngakumele angene kuzo zonke indawo, kumele angene esibayeni, aphume futhi aye kwabakathayi, aye kulaba nabangale ngaphakathi. Njengoba nibona nje, kuyahlukana. Babukele emakhaya, niphile nje nonke, ngiyanithanda nonke, ngiyanithanda, ngiyanithanda futhi. Ngiyafuna ukuthi nikwazi lokhu, babukele emakhaya, niyafuna babukele emakhaya, nikwazi lokhu ukuthi ngaphandle kwenu. Hayi phela ngilutho babukeli, angithi niyangizwa nibabukeli. Phela mama ukuthi uyakuzwa lokho engikushoyo. Ngiphakamisa isandla, ngiyakuthanda nawe ekhaya. Nawe nawe wonke nje umuntu obukayo, obuka udokotela namhlanje ngithi ngiyaphile. We are lucky to hear the date when the certificate will be handed over, but it will be at least because a lot of people. Remember, initially they wanted it to be right there for a moment, but probably they wanted people in there and very interested. So Babukele emakhaya udokotela lo umngcwabi uyahlehla ngiyanibingelela ngikhona-ke la njengoba ningibona ngimilela ey'nkalweni sengiyahamba-ke ngibuyela ekhaya sengiyahamba ngibuyela ekhaya ilanga liphumile namhlanje Zulu Zulu wonke Zulu hlangana noma ngabe kuthiwa nikuphi hlanganani Zulu hlanganani ilanga liphumile namhlanje okwethu ukuthi silothe sithi bayede ngangezwe lakhe bayede Zulu bayede ngangezwe lakhe siyakuthanda kakhulu eh sesibuyela ke emuva emakhaya babukeli nonke emakhaya ngiyanithanda babukeli nonke emakhaya ngiyanihlonipha babukeli nonke emakhaya konke engikwenzayo kuwukugcina isiko babukeli ngaphandle kokugcina isiko nangaphandle kokukwazi imvelaphi yethu asisiyibo abantu kodwa okubalulekile ukwazi imvelaphi yethu kakhulu kunakho konke namanje sengibuyela ekhaya ngithi hayi hayi niphile nonke nkosi yami ngijabule kakhulu namhlanje kade ngihleli ke eh namakhosi from eh, Eswatini kade nginabo hayi bekukumnandi bekukuhle kwenzeke konke kwenzeke konke sihluthi mathapha mahala mbabane Mashiselweni ayi bakithi anibancinyana nginibonile kade nginabo njengoba nibona nje la emva kwami lamabhasi abuya iy'nkalo zonke abuya umhlaba wonke abuya zonke iy'godi ongayicabanga ezweni njengoba nibona laphana lapha nangaphesheya nansana imvula FM ngiphinda nakhona ngibonga ama-presenters wakhona ngendlela angiseke ngakhona athi ayangiphelezela athi anami athi ebuhleni nasebubini athi dokotela Dlamini la uhamba khona sihamba nawe ngiyabonga kakhulu ngiyafisa nani babukele emakhaya ningibongele phela ningibongele kangwane ningibongele wherever okumnandi-ke babukeli eh ey'ntweni zami zonke engizenzayo nizobuka nje la eh kuma programs wami eh kade ngihlangene nenkosi ebebuya e-Eastern Cape eh eCape Town namhlanje ngihlale ngikhuluma ngabantu base Cape Town namhlanje ngiye ngadibana ngahlangana nenkosi noNdabezitha ubayede wa le eSwatini I mean eCape Town kwa eEastern Cape sikhulume kamnandi sizwene ngiyanithembisa eh ma-client eh bafowethu mndeni kadokotela uDlamini abase Cape Town ekutheni ngiyasondela ngiseduzane manje eh angisezi kulongidumela ekudeni njenge-generator ngoba namhlanje bengihlangene nenkosi yaseswaye yamina yalapho eh, eCape Town bengihlangene naye bekukuhle sikhulume izinto ezakhayo zodwa ezinhle eh ngabuka ke nami ukuthi cha kuyofuneka phela ngimhloniphe phela ubayede wale eCape Town nithini kambe lapha eCape Town nithini lapha eEastern Cape uma ngabe nikhulekela thina sithi bayethe hawu bayede ngangezwe lakhe hlanga lomhlabathi nithini nina lapha eEastern Cape eSwatini phela le kwagogo eSwatini phela kwagogo emangwane akongikhulume lokho Sengivala nje, sengivala nje Maswati, niyangibona sengisemadwaleni, angisekho ebantwini, sengisemadwaleni Maswati amahle bakithi, sengisemadwaleni, niyangibona yini? Kungenzeka kanjani Maswati la mahle malangeni phela? Akupheleni phela, asimuseni phela ukubhonyisa izwe bakithi, asimuseni phela ukubhunyisa izwe lalo muntu omdala bakithi. Kungenza ngiyakhuza phela, ngingumngcwabi yahlehla Maswati la mahle. Hayi, ipolitiki angiyithandi, kodwa mani bakithi lena ngisacela ukuyikhuza Maswati la mahle mani malangeni phela. Akwesenzeni umusa, akwasenze nje umusa bakithi, sibukeni. Yes, indlala, I know, iyenzisana amaphutha, indlala futhi yenzisana konke lokho okuphambene, kodwa masingake sibukeni Maswati la mahle ukuthi Nkosi yami yini le esingayenza engasibuyisela kulo muntu omdala ukuthi naye akasive. Namhlanje naye benginaye njengoba 20 ku-August benginaye la, benginaye la kwakhangela kakhangela amankengane la kaNongoma. Hayi Maswati, inkosi yami, ngisacela kwaningiboleke nje ithuba libe linye Maswati lamahle. Yazi lo muntu omdala lona uthe uzongizwa. Hayi malange mangwana amahle man, lo muntu omdala ungithembisile. Ngiyayicelela nje, ngiyaphaphatha nkosi yami, ngwakadlamini isibongo. Umncwabi yahlehla, akekho lo munye, yimi ngedwana mangwane. Hayi bakithi, angazi bekungenzakala kanjani, kodwa ngiyafisa, ngiyafisa and ngiyacela. Uyazi ukuthi umlilo ngeke ucime ngokuthi uthele upetrol, and ngeke ucime ngokuthi uthele uparafini, and ngeke ucime ngokuthi uthele ispirit. Umlilo ucinywa ngamanzi, umlilo ucinywa ngamanzi. Angazi mani, ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela mangwane la mahle mani, Maswati wonke bakithi lawa mahle, nalaba abangapha phela ngala kuthina eSouth Africa bathi ngiyazi ukuthi seningeniwe umoya, kodwa ikhaya yikhaya bafowethu, ikhaya yikhaya, and you won't change ikhaya. Ikhaya nje lihlala liyikhaya, uyabona, and njengoba lihlala liyikhaya, ngiyafisa ekutheni asingayengeki phela ngalokungena la eSouth Africa bese sibuka yonke lento. Into esingayenza mangabe mangwana amahle sesingenile la eSouth Africa, asithatheni lokho okuhle, sibuyeleni lekhaya, sibukeni ukuthi yini esingasiza ngayo leli lizwe lakaNgwane. Hayi lokubhunyisa phela lelizwe mani, ngiyacela bafowethu mani, akwengizwe mani, asengiphahle la phandle, ngisacela ukuphahla lana, ngiyacela nje ukuphahla, ngiyacela, ngiyacela nje ukuphahla. Ngisacela ukushayanisa nawo amatshe, nawo amangwane laphana enza into engenzeki. Ngiyacela, ngiyacela bogogo nani bomkhulu, hambani inkosi yami niyobalekelela. Ngiyacela lo msindo lapha kaNgwane namhlanje awuphele, ngoba labantu ababhunyisa ilive lalo muntu omdala, abantu abasebengapha bazongena ngapha mase bebhunyisa ilive. Ngiyacela-ke bogogo nani bomkhulu, njengoba ngiphahla, ngiphahla lokuthi akekho umuntu namunye ozawubhunyisa lelive lalo muntu omdala. Ngithi uyabona, ngizama ukuhlanganisa amadwala la, lamatshe njengoba ngizama ukuwahlanganisa ashoda ngosimende kuphela. Usimende akube ukuthi amaSwati wonke ayevana. Umncwabi uyahlehla lo dokotela uhamba ngemoto ethi amadoda ZN. Yimi ngedwa phela uhamba ngamadoda ZN. Niphile nje mangwane, ngiyanithanda. Inombolo engitholakala kuyo it's 0732196664, 034 004 00 11. Mawufona kule Eswatini ungathi plus 27 73219 6664. Niphile nje nonke, niphile, ngiyanithanda, ngiyanithanda kakhulu, ngiyanithanda kakhulu. Inkosi inibusise enhla nasezansi. Mazulu, asibambaneni Mazulu, asithandaneni Mazulu, asihloniphaneni Mazulu. Ilanga liphumile namhlanje, njengoba nami seningibona ngibuyele ekhaya, sengiyophumula, kade ngihleli bekumnandi. Njengoba nibona amabhasi, amabhasi nje engaka agcwele ama-traffic officers, ama-SAPS, ama-KZN traffic. Nabo kade bekhona bezolekelela and into engiyithandayo akekho noyedwa umuntu ophumile esandleni. Leyo nto ke isho ukuthi la kaNgwane baphahle kahle, la kwaZulu baphahle kahle ekutheni wonke umuntu ozala angakhushukelwa umoya and wonke umuntu ozala angavelelwa nayingozi. Okokuqala phela lokhu bazobuyela ngisho emakhaya, akekho noyedwa ozovelelwa ingozi. Nomkhumulwane, ngiyathandaza kuwe nomkhumulwane, nasi isizwe sikaMageba, nasi isizwe sikaMthaniya sizophuma manje sibuyele emakhaya. Ngiyacela nomkhumulwane abafike emakhaya bephelele, abafike nomkhumulwane emakhaya engekho noyedwa othole i-traffic fine. Nomkhumulwane ngiyacela nabo bayokwenza okuphambene kwelakho igama ukuthi nje nomkhumulwane ngikhathele ngabe ngiyakhuphukela ngikhuphukela entabeni ngiyocela. Siyabonga nomkhumulwane ukuthi namhlanje futhi usilekelele ekutheni sifake imvunulo. Siyabonga nomkhumulwane ukuthi izulu izolo ulinisile namhlanje walibamba ngoba usithanda. Phinda-ke nomkhumulwane usithande sesibuyele emakhaya. Phinda nomkhumulwane uthande bonke abantu ababuyele emakhaya. Phinda nomkhumulwane ulekelele bonke abantu ababishe ey'nhluphekweni zonke ezahlukene. Angizazi mina, wena uyazazi. Niphile, ngiyabonga.